don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Kenang QR code winner 25 rand. Welcome to my friends on the TV. It's the Petro Premiership. Kaizer Chiefs 1, Colorado 0. I'm joined by Junior Matondo. Oh, that's Thibaut Grant. I'm Nandi, man. Thibaut. Awukwatile namhlanje ngiyabona. Thibaut, ehlisa umoya. Ngibele kusikhona la ekhaya besingekho le. Yeah. Lamhlanje bekudlala i-country. Kaizer Chiefs country le yana. So njengoba ubona kwiniwe i-country. Yes, ngala. Uyazi ukuthi sidlala i-AFCON, sidlala i-CAF ngale. Yeah, so asifune abantu abazosdisturb. Yes. Yeah, bona lana ekhaya senza kahle naleso futhi senza kahle futhi. Sure. Kodwa nje igame asithibo lamhlanje beyimnandi. Noma besiba on and off, but beshoda ngocoach ozokwazi ukuthi asukuma atshela abafana ukuthi abadlala ibhola bangasabi. Yeah. Kodwa masikhuluma nje iqiniso singalokho sifihla iqiniso. Sure. Ucoach yena uyafuneka. Uchief. Singalifihla iqiniso. Ucoach nje kumele simthola amajita sizowanika lesikhathi azibonakalise kodwa igamini elandelayo next season icoach ayibe khona sithibe. Iyafuneka kakhulu mfethu, iyafuneka kakhulu. And uyibonile uNdlovu noMaboy. Yeah. I-combination kaGavin Hunt, which means babonile ukuthi asithathe i-super sport lamajita azokwazi ukuthi azokhonka ezomashari midfield ngoba cause umthetho akekho nocele nazo abakhona ukumlokuza ukuthi bamfake lapha. So ubonile uNdlovu udlala ibhola elimnandi noma boy ngeke ushuthi ufike manje ngathi umuntu okudala ekhona kuKaizer Chiefs i-crowd yeKaizer Chiefs uyayazi. Yeah, so uyabona le wedlala ngakhona sibonge yazi isikhathi samanje sithibo mangona development uzobulawa indlala uzohamba ehlathini. Development important these days. Even amajita adlala ku-PSL mangazange ubuya ku-development akasurvive lapha. So i-development sishala ama-coach izandla lawa aku-development asho umsebenzi omkhulu ngoba uyabona le yokudlala ngakhona sonke simnandi. Yeah, so sizobona egemini elandelayo ngithi se-Africa sodlala e-Africa la sobuya kudala la. So kusibukela amazambane ku-Pirate usibukela bona so kusibukela but sobasazi ukuthi thina singamakhosi ukuthi sifuna ini elikini asiphumanga sithiwe sisekhona. Iligi sayibhekile sonke number 1 number 2 number 3 number 4 ngisamcount ngoba uluzile namhlanje so ubuluzile namhlanje thina sikhona. So sizokwazi ukuthi sisebenze kahle but uMakhadi mfethu umjita lo uyadlala. Uyadlala la mjita. Women of the Mesham. Women of the Mesham. Siyabonga Steve. Thank you Rudman. Thank you Rudman. Awuyibekile.